Elimhlophe ngikhuleka kuNkulunkulu yebo. Awubhushu, ingqwele ndoda. Theni wena vele azongibangela umsindo. Suka lela usuka khona uzongibangela umsindo. Ungaboni ngoba ngizulile. Ngiyacabanga la. And ngiyabona, soloko uhleli la mfethu ngiyakubona ukuthi awukho right. Ah, kanti ngi-right. Bhushu, akumelanga ungabe unje, khumbula, uwumholi kuma wakho. Kumele uhlale uqinile. Oh, yazi uqinisile. Kumele ngiqale ngale ntwana ezaletha ihlahla la ekhaya. Kuyokusiza-ke lokho. Oba vele lapho. Smile, mphathi, khwala, mpha. Ngiyabazona. Babalela iy'nsuku kusukela manje. Emake. Uthe smile. Uthe smile. Hayibo mfethu ubala no smile lapho. Smile. Yini? Uyamazi yini? Eh eh hayi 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 mina angimazi nje mfethu hayi angimazi angimazi. Awusho. Kukhona engingakwazi ekumele ngikwazi. Hayi akukho Bhusha. Sacela ungilindela kusakhona umfana ngifuna ukumfonela. Hello bhuti. Smile, hello. Yebo. Uphusha ungimzwile. Kodwa ethi khona abantu afuna ukubabulala and nawe ukhona kuleso sibalo. Kodwa ke ngizokuchazela kahle mase ngibuya ekhaya. Ungazuli, ungazuli, ungazuli bhuti. Ngizwile and ngizwe yonke into. Hayi bo, uqonda ukuthini uma uthi uzwe yonke into? Ngizwe yonke into wena Muri. Osekusele nje manje ukuthi ungitshele ukuthi ubani kade umfonela la. Ubani ubhuti wakho wena kahle kahle? Hhayi okay ngizokutshela. Ubhuti wami uSmile. Oh, okay. Futhi wena all along bozolanda i-information la. Hey, akanirelaxa. Nginayo indlela mina yokuthi ngifike nawe ngizwe. Okay Bush, ngeke ngimtshele lutho uSmile. Futhi mina ngisacela ukuhamba manje. Ukusiza ngempela-ke ngempela ngempela ukuthi uhambe. Hambe Muri. Skhwal, nawe Smile, umphathi akekho, usawu-athenda le ndaba yesangoma, ngakho-ke ushiye mina in charge. Hhayi bo, ushiye wena? Ushiye mina and futhi uthe asijimeni ngoba kukhulu okuzayo. Ya mina ngi-ready mina labantu laba bangishayisa kwenja. Wena, mina ngeke ngize ngilwe, ufuna bangilimaze i-baby face? Bafo, ukahle? Ya, ngiright mfethu. Ah, kodwa bafo, abukeki wena njengomuntu oright. Ukahle? Yebo, njengoba sengishilo ngiright manje nawe uyoxaka ngami. Yini oyibonayo ebusweni ukuthi angikho right? Hayi bafo, ngiyakwazi wena ngiphila nawe la. Awuze nodaba ngize nendlebe, awukho right wena. Ya, ngikuchazela ngoba uwena mfethu. Ngikuchazela kahle. Into la ithi mfethu kunento engingakutsheli yona mina eyimfihlo kodwa manje ngizokubhahlazela ngoba umfethu. Mfethu nginengcosi mfethu. Sokhohliwe yini ukuthi impi iza ngobani? Ngazi kahle kamhlophe ukuthi impi iza ngobani. Hayibo, awukhona nje ndoda sibulala. Ngakho ke isho kuthina isho kuwena. Kulungile madoda, beza nini obhuti baphephelo? Okuningi kwaziwa umphathi, kodwa-ke lindelani noma yini futhi mina ngisahamba manje. Mfethu nginengcosi mfethu. Futhi ingcosi yami ngayigcina isayincane futhi manje ila ku-13 years. Kodwa-ke uma kuwukuthi awungikholwa-ke hlala kanjalo. Ukuthi mina le nto le iyangidla phansi ayingiphathi kahle ngifuna ukuyibona ingcosi yami manje. Ayikho mina into engicela njengomuntu ohamba ezalisa bese ashiye kanjalo. Awusho, kwenzakalani uze uyilahle leyo ngane? Into eyenzeka la mfethu, yabo nawe uyazi ukuthi sasashezile sibancane yabo. Manje mina ngase ngihlaba leya ngane ngathusa le yabo. Manje yamitha yamitha lo mshana lo, le ngane bengiyishoyo mina. mina. Manje-ke ngiyayibaleka mina iseyincane ngingakabi nawo mina amandla okukhulisa ingane. Baleka mina ngaya ngale emakhaya. Manje-ke sewubuyile umqondo wami sengifuna ukuthi ngizikhulisele ingane yami ngale. Manje phela uhlala ngala-ke umuntu lo, ngifuna ukuthi ngimthole, ngimfune ngize ngimthole bese ngiyamtshela ukuthi silungise izinto sikhulise ingane kahle cause nami eyami leya ngane. Asithembe-ke bafo ukuthi ufundile isifundo. Manje ngitshele-ke, mina ngingalekelela kuphi? Hhayi la ungalekelela khona mfethu, ubungangifunisa-ke wena lo muntu lo engimfunayo uSane nengane yami. Cause ngifuna ukuthi sisheshe silungise izinto ngingakahambi mina ngoba ngisazophinda nje yazi ngizohlala la forever nawe uyazi. Sekumele ngiyobheka abantu bangale emakhaya kodwa-ke bengifuna ukuthi mina ngihambe la sengiyitholile ingane yami noma wengane yami. Bafo, akusizi ukuhlala la ekubeni wazi kahle ukuthi lo muntu ophethe igazi lala ekhaya ule ngaphandle apepenyuka. Manje awusho, singaqalaphi nje sithi siyomfuna lo muntu? Inkulu ingaka. Oh, oh, oh. Oh, bese mina ngithi sizomfuna lo muntu lo njengalaba bafana laba ade sibafuna babulala intwana yethu. So naye sizomfuna-ke la ngeke singamtholi futhi uma ukuthi siyazimisela sizimisele ngokuthi simthole sizomfuna. Kodwa uma ukuthi nawe unawe. Nawe uyazi bafo, ngikanye nawe kule nto. Ukhona umuntu engizomphenya ngithi ukumphenyisisa ngimbuzisise ngalolu daba. Mhlawumbe kukhona esingakuthola baba. Singahambi kuse-early. Ngena la. Ndawonye kule nto. Khululeka baba. Khululeka baba. Siyenze le nto. Khululeka baba. Usuke bafo bese kufanele khona la kumele siye khona manje. Kuyaphuthuma. Siye khona. Bese siyibheka le nto. Vuka vuka awusebenzela khona sibe siya khona awuzula zula ukhalele ngakhona sibe siya khona. Sorry mama, right kodwa? Right wena unjani? Nami ngiyaphila mama. Waze wamuhle-ke kodwa usuku namhlanje. Ngiyabonga bhuti. Cela nje ngihlale odabeni. You complete me njengoba kade ngingakwazi. I feel incomplete. Inkulumo iyaphi bhuti wami? Ngcono ngiphila ngaphakathi kuwena ngoba ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Ngikwazi nje wena ukuthanda ngoba phela angikwazi. Shuthi usazongizela ney'ndaba ezimnandi kwaze sazokwazana kangcono. Buka uhlula ngisho nokuzichaza ukuthi ubani. Kubona isidingo sokuthi ngiyichaze ukuthi nginey'nkinga ey'ningi yabo. Ayi cha kona bhuti wami uyakwazi ukuzikhulumela namagama amnandi. Igama lami I love you bengicela ungibize ngalo. Kambe ngithe ngubani? I love you. I love you too mama. Usaqedi nje ukukhuluma. Ungixolele mama, injabulo yami ivele yaba ngaphezu kwamandla ami. Angifuni ukuqamba amanga, ngithathekile ngawe. Kodwa kona bengisacela ngibe ngikubone, ngisahamba kwamanje. Hayi bo, ufunani la wena? Hayi bo, mina kumele ngabe ngibuza lowo mbuzo ngoba miningi ingozi la ngaphandle. Wena nothi kumina. Ngikutshele kahle efonini, awungikholwa yini ukuthi Hayi ubhusha bo. umzwile kubala. Uphinde ekhaya ngoba uphephile la ngaphandle. Ngiphinde ngedwa, ngiphinde ngedwa, ngizomtshela ukuthini mina umama esengasabuya uphila. Akusona isikhathi sekuromensa nje, ngithe hamba. Okay, kulungile ngizohamba, uphephe-ke. Indaba yamantombazane. Awish, sikhona. Sure, kanjani? Sure boy. Ngiphathele indaba ezimnandi. Isikimu siyaxega nje ngiphathe ngekho. Manje, uthi umphathi akekho. Impela usa-attend indaba yesangoma. Manje mina insambatheka nalesigaxa ungitshela zona uthi ngisenzeni? Ilona thuba lokuthi nigadle nomfowenu. Ngidlalile isigwanya. Ishiye kumina yonke le nto ngizozilungisela mina mathupha. Awusho bowazi ukuthi uSmile unosisi. Lo ngamazi kudala yini uke wambona namhlanje? Ya ufikile kumina izolo ekuseni. Imo, ufike kuwena bezokwenzani mesho? Hayi wena. Anginiwena phela olethe information la kumina. Manje wangibuza pho. Wenzani? Ngithatha i-information. Okay-ke sekuthiwa ngiyayithatha-ke. Ngingayotshela ba ngoba mina ngisebenzela la. Musa uthi usebenzela mina ngoba nakuthanda. Usebenzela mina ngoba wena ufuna ukuphila. Uthanda kokwakho. Asivele siyeke le ndaba ngoba ngiyakubona ukuthi uyaphaphalaza. Vele wena uzeleni la? Uzokwenzani? Khona into engifuna ungenzele yona. Ngifuna uhambe uye lapha esikimini sakho, ufike ungiphenyele. Ubuze ukuthi ubani walahlwa ubaba wakhe esamncane noma osewashona. Ungahlula loo nto? Lolo cwaningo ngiphezu kwalo, lithathe njengento esengiyenzile ngoba ngiyoyenza. Hhayi-ke sikwala, usuyovala umnyango mase uphuma.